Kubungazwa isikhungo esimqoka kakhulu ekuxhaseni ngemali izinhlelo zentuthuko zikahulumeni. Eminyakeni engamashumi 25 edlule, iSARS iqoqa imali engaphezulu kuka-18 trillion randi kuhlanganiswa u-1.64 trillion oqoqwe onyakeni wemali ophele ngoNdasa ngo-2022. Umengameli wezwe ukushayele ihlombe lokhu ethi akusikho ukuqoqa intela nje kuphela, kepha kuwumsebenzi wokuguqula umnotho okuhlomuliswa wonke umuntu. Since its inception, SARS has proven and provided the democratic government with the financial resources to fulfill the promise and the mandate that we had to provide our people with freedom and to create a better life for all. Umengameli uncome kakhulu iSARS ngokwelekelela amabhizinisi namakhaya ngesikhathi sokubhedwa kwe-COVID-19. Ukhale kakhulu ngokuthi lesikhungo sake sathi ukuphazamiseka ngeminyaka yokuqhaqwa kwamandla ombuso, kepha wagcizelela ukuthi uhulumeni uzosaseka ekutheni sibuyele isithunzi saso sakuqala. We saw an unfortunate decline in revenue performance in the years 2014 to 2018. It became clear to us that this important institution, this very valuable institution of our democracy, had been repurposed to serve the interests of corrupt and politically connected people. UKhomishana kaSARS uveze ukuthi lesikhungo sesingena kwezobuchwepheshe besimanje ukuze siqoqe intela eningi nokuqinisekisa ukuthotshelwa kwemithetho yentela. Kepha izinkinga ezikhona nezifaka phakathi isiteleka sakwa Transnet sinomthelela omkhulu emsebenzini waso. A strike at Transnet will have material impact on the efficiency of our ports, which are already struggling with inefficiencies and already have infrastructure capacity and capability challenges. Umengameli Ramaphosa ukholwa ukuthi iSARS isibonele esihle futhi isebenza ngokuzimisela, wathi iminyango kahulumeni kanye nezinye izikhungo zikahulumeni zingasika iphethini kuyo zenze kangcono.